ngibingelele kuona wonke umuntu othe wathola ithuba lokubukela lo mbukiso obingelelayo impisi yenu nina eningfollowayo eningisupportayo futhi kulaba abaqalayo ukungibona igama lami uNkosinathi ngwaNkonyane but ngolomculo ngaziwa ngelika King Nat ya cishe okunye nokunye kukhona engisazokuchaza kabanzi ngami ukuze ningazi kangcono nizoqhubeka nje nehlale nibukele lokho okuzokwenzeka okulandela lokho ukuze nazi kabanzi ngami ngibonge ithuba mphathi. Okay, ayisibonge kakhulu Mr. Njengoba introduceile uKing Nathi impisi yenu impisi yodumo siyiphethe namhlanje. Bafowethu sizocela ukuthi kena ngimdlalele